Nkosi yami. Hawu bakithi. Hawu bakithi. Nampa ke yabo bangakanani bayokwehla lapha. Mana. Hawu sawubona lwandle wa. Manini. Umeme usaba kulwandle wakhe. Lezi ngane obayishintsha nje Nkosi yami. Nangishintsha. Nangumncane yashintsha. Lezi ngane oba lezi ingubo lezi ade begqoke kuseni. Kunjani? Siyaphila. Hawu bakithi. Hayi ke lunga baba umthela ubami nanguzama baba lo segoli. Hey, welokhuza ume kancane nalento yakho lapha sibhizi la. Vala sizobuya sikuthinta sehlangene. Asayidinga usizo lwakhe eGoli. Hayi hey awume kancane nalento yakho. Mana sobe sikuthinta masiqeda la. Siyabonga ngwenye, siyabonga mfowethu. Hawu. Manini chazani kahle ke mem. Awuphinde uchaze ikhansela. Yebo. Chaze lolu dabade uchazela umuntu sesiyalibona ke manje practical. Yebo. Lengane wephethe lesikhwama. Phethe into eziwu2 phakathi. Nkosi yami. Nakho Okay. plastic. Oh, okay. Hothi ngibone kahle. Ku plastic uphethe izinto zasekhaya uzonyuka ngazo. Oh lezi. Yebo masefika la bese faka impahla zesikole. Oh lezi zasekhaya lezi. Sekufuna beshintsheke manje ukuze bengene ohambo. Yebo. Every day lezi ngane ze. Nsuku zonke. Laba. Njengoba bancane kangaka. Hayi. Khona bawela nomvoti. Khona bawela nomvoti lawa amanzi la abahlala ngale. Sibabelethi. Bemaningi bengenayo indawo ezohlala kuyona. Ngoba lapho sasifisa ukuthi kube khona ibridgeana nje. Lenyawo. Wakhona kule mizi lapha ngaphesheya. Ukuthi nje kuthiwe. Iwela umvoti impela izoqala ingene emanzi. Njobe ebandla nje singena kuona siphumele ngaphesheya kwikhane sigqoka. Nkosi yami. Lezi ngane nje ziyakuleya imizi lapha phansi. Yebo. Sazohamba yonke le ndawo sizoyifika enzansi. Ake ngibukeke le ndawo yenu. Ha. Qala umelana. Mana leli tshelani leli. Ela kamasipala ngicela ngisho Kwenzwani? Ababesha ukuthi Mana ke Mopri access route in memory of all those who lost their lives. This access route jointly funded by Umvoti local municipality and Umzinyathi district municipality was officially opened by worship the mayor Councillor P.M.S. Ngubane and his worship the mayor Councillor M.S. Yengwa on the 2nd February 2006, a true partnership for development. Manake ilokhu noma yini ilokhu ababesenzele kona. Nakhona inkanankana nje. Ha. Oh lokhu kungcono ngoba insimbi sekhona. Savuma, yebo. Nkosi yami. Ufuna mase okay. Awu saze sanzima isimo. Ya lezi insimbi ngale. Oh. Ya. Utshani nje ebusika nje. Ngivuka ngishinyoka eminhlathi. Hayi ngeke bafowethu ngeke. Kungcono ukuthutha isikole. Hayi ngcono kwakhiwe isikole samagogogo ke. Hayi nathi besifisa kanjalo. Uyabona le ngoba ngeke uzuyenze lutho. Hayi ngeke. Khona into ongeke uzuyishintshe, khona into oyibona ukuthi ngashi le ngeke izishintshele. Ayi. Lena nje inje. Ha. Nkosi yami. Ubusuku. Khona abantu abaphila buhlungu kanje. Angisayi ke. Oyidedela ingane. Yebo. Angisayi lesa nje. Hayi sayamba udunga ebe sabuya. Abazali bamela lokho ukuthi funa bazobanyusa abalande. Hey imfundo ibiza kanje kule ndawo Kakhulu. Uyabona ukuthi lapha ene one mistake. Wathi ngibo. Lapha eceleni nje. Oh la la. Mhlambe sadudulana. Yes. Nazi ingane. Ningagijima ingane ha. Ningagijima ingane zami.
Nkosi yami. Uba Victoria. Bye sweetheart. Nkosi. Ngeke bafowethu ngeke. Oh, Hawu. Oh, moya ngcwele. Hey, Ungalokhu nje ningagijimi. ningagijima ingane zami. Hey. Nkosi. Bona. Petro plastic bezinto abayigqoka ekuseni. Nkosi yami. Hayi ngisho babumsese ngaba one teacher school. Uyabona nje one teacher school iyosilekelela kwangempela ngeke isisize le. Izobhubha izingane. Kwenziwe nje ngothayela. Hawu buka nje buku. Nkosi yami. Nibe right ke neza. Siyanithanda. Akekho ke lolimele kulaba manje sisibedlela. Naye ngabe uhamba la. Ngabe uhamba nabo. Nkosi yami. Nani hamba naye? Hawu bakithi. Nanga ihamba naye limani. Awu bakithi. Hawu. Hey. Kanti usizile ngaka? Hayi. Uvictoria zile kalke ngisanda. Please, uyamithi vele agcwala nje. Kanti usizile ngaka? Hayi lumi ngenhla. And lezi ngane sorry ma'am. Lezi ngane njalo ngoba kufundwa nje ufuna ikhompyutha nezingane ezifunda ko Durban girls. Yebo. Ngokukhuluma matric umuntu kade enqamule endaweni efike esikoleni eKhathele. Isho esikoleni kudliwa kodwa lo muntu ufike ekhaya selambile abona manje bese bekhala bethi balambile. Ngoba bedla umoba nje. Bedla umoba. Into enisenenhlanhla yayo ukuthi idimoni lokulahleka kwezingane alikabi khona. Hayi laba ngayithatha ekseni emini ntambama. Alikabi bikho nokudlengulwa. Yebo. Kodwa nje ama conditions for igebengu ayavuma. Aphezulu kakhulu. Hawu. Aphezulu kakhulu. Nina njengabazali ngisebenza lokho nje. Ngiyehla ekseni ngikhuphuka nabo. Ukwasiza wona saqashwa phela ngoba ngini ngiyiklina nami la esikoleni. Oh. Ngabe bahamba bodwa vele ke. Mengekho phela umdala ozothi. Usize lokho ukuthi sikhona ekseni ukwazi nencane iyagodola ikwazi ukuthi ithi Nkosi yami sisi. Hayi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Hey. Lana. Nganya ngibuye kwenza lokho njani lapha ifuba lapha eGqitha futhi nje itholeke ngamaphoyisa ayidelela futhi nje lento mazingapho manje usho bana ukhulume noVusi ngizwe lena mina ngiyayiqala ke na thina nje phesha mvoti uVusi umfana wami upha nipheshe kanjani ngale kwamanzi yabo nje obugudla lapha yes ngalezi uhlelo yes ewu4 yebo sinenkinga ukhona lapha vele encane ibridge sesize sethi sakho usebenza police station ayinamba yakhe bongo buka nje buka benzani ke lapha bashintsha manje sebeyashintsha manje baye bashintshela phezulu senzele nezicathulo phela zizoguga icathulo zawo ziyaphela kunamazolo first ekseni ntambama kusenkomila ngithi ziyafa matshe hey Linda mfekayo ngisho lina leduma zihamba la Linda mfekayo nazi ingane zakho lapha icathulo hlanganisa ubuke ngapha ngasemdlelanto lana icathulo efuna ngempela ke lana kudingi nokuthi uzubabheke ukuthi icathulo zabo zinjani ngoba uyalibona usizi ilule ufuna kuphathe 2 Nkosi ya baphatha nje amadadla ophethwe ngonawo amadadla faka ophaqa uzakwazi phela ukuhamba la bese efike nesicathulo phela afunele nesicathulo sibe clean kube clean isipolishi iquzini esiwafakayo hayi imfundo lana iyasetshenzelwa ngempela uyabona ke la siyabonga kakhulu sisi ha